sikholwa asifanele ukuthi sizithole sisilandela abantu ngaphezulu kwethu. Into ngifundisayo ukuthi umuntu nomuntu akazalelwe uJesu uqobo lwakhe. Ungazi uJesu ngami bese kuphilile ngami bese kuphele ngawe. Bungakholwa. Ubukholwa yimina, ubukholelwa yimina. Kepha mina ngizange ngivuke. Ukuthi ngishumayela kahle noma ngishumayela into ezwayo akusho ukuthi khonza mina. Ngikhomba emtheni wena wazi into efuna uNkulunkulu kuwena. Iyona nto engimisile ukuthi ngikwazi ukuthi ngishumayele. Ukubizela abantu ekhayeni okuNguJesu okuthi nami ngisebenzele kuyakho. Manje uma sesikhonzana sodwa sesidumisana sodwa ikuphi indawo kaJesu lapho khona sizokhombisa ukudumisa uJesu ukwenza intando yakhe ukumbonga njalo ukubona amandla akhe empilweni yakhe uyena ohlukanisa lesono awuhlukaniswa yimina lesono yena uJesu engimshumayelayo obamukelayo ohlukanisa lemisebenzi kumnyama yezindaba. So lento le eyakho loNkulunkulu ifuna wena loNkulunkulu. Mina ngingene nje njengomuntu othunyiwe kepha munye umangaleli umahluleli nomangaleli phakathi komuntu noNkulunkulu uJesu. So why uJesu? uJesu uNkulunkulu wayekela uJesu waba perfect ngesizulu waphelela ekuthena umuntu. Engizothela singabantu yebo. Kepha uJesu uhlula ngisho Adamu uJesu. uJesu kuthiwa uyindlalifa yakho konke okudalile.